njengoba uphuza amawayini usindisiwe. Uyokhisa umfazi womuntu nqa ngikubona ukukhiso wami zokuhlaba ngempala. Khona ingoma ethi ivangeli elakudala elasiko esonweni ivangeli. Shumalizwi angifuni ukubeka abantu izandla nje ungabanikeza ngiswi ngoba phela baningi abantu ababeka izandla nge-fake anointing. Oh my God. Inyanga bengizoveza ubuso bazalwane, imvuselo iqalile ikhona, ayiqali ngoba kufika mina. Lokhu yaqala ikhona. Kusasa ngicela nilanda abantu ngoba thina sisebenza ukuthi sidile nabantu. Ngifuna nibiza abazalwane nomakhelwane wakho ongakholwa nosontayo, kodwa ngifuna uzoshumayela. Shumayela uJesu qha. Angishumayela enye into, ngishumayela uJesu ohlukanisa umuntu nesono. Bazalwane ke ngishumayela kade nginemvuselo eSoweto, ngisashumayela ugospel A. Niba nifasa amabhande ngoba itsunami. Angishumayeli i-polished gospel. Ngishumayela leli elikhipha umuntu ezonweni. Oh my God. Nifuna inganekwa noma nifuna ivangela ngempela? Nifuna ivangela noma nifuna umdlalo? Ningilethele bonke labantu asebelingana namashito ombhede bebanjwe i-AIDS. Ningilethele bonke labantu abangakhulumi, ningilethele bonke labantu abangahambi, abahamba ama-wheelchair, abachawe i-stroke. Akuyena uSithole ophilisayo. Mina ngiyiglove, kodwa uJesu isandla. Iglove alikwazi ukuma without isandla. Manje inkinga baso lisuke lifuna ukuyincoma iglove. Kanti akulona eshaya umuntu isandla ukuthi ligqokwa isandla. Yabo, mina ngiyiglove kodwa uJesu isandla. Kusasa ke usuku olukhulu. Nisazobona uNkulunkulu esebenza la kuneyinqeke ezinkulu ezizayo. Ya ezahlukene. Nibone ngoba uNkulunkulu wanginikeza ivision ukuthi indla yakhiwe italent eyodwa. Omunye ubricklayer, omunye iplaster, omunye ipainter, omunye itiler, omunye carpenter, omunye electrician, omunye uplumber. Kodwa bonke labantu bakha indlu eyodwa. Nisekhona? And futhi kunomahluko phakathi kwekhaya nomuzi. There is a difference between a house and a home. That is why Moham, I'm going to house. I'm going home. Oh my. Ngoba phela ikhaya ukuze libe indlu le, it's a building. Kodwa it's a home ngoba khona abazali. Khona ubaba noma futhi indlu ikhaya liba ikhaya ngomama. Ngoba uJesu wakhipha nixolele ke ihlelo like lashayeka. uJesu ukhipha amadimoni awu7. Abantu besifazane uJesu wakhipha amadimoni awu7 kuMaria Magdalene. Abantu besifazane noma sebesindisiwe babanjwa amadimoni awu7. Ubabheke noma bevutha bekhuluma ngezilimi. So khuluma kusasa bana amadimoni awu7. Ubombona usekhulekile ke mayesephasela amadimoni. So khuluma kuqala kusasa dimoni elibamba abantu besifazane bonke bevutha. So xoxa kusasa noma kanjani weJesu wami musuthi wedana khona uthi Nkosi yami kamngaphi ke lo oculayo noma kanjani thina sazi imakwabo izicakome kanje hlobo sokumkhonza uThixo. Izonibona kusasa eloqala idimoni elibanga abantu besifazane sarcasm, ukubhuqa. Sarcasm. Athi hey yazi ayinhle le jacket yakho emambhense
ama-1000 amangaki lawo ebothi impahla yakwaphephu le u-200 Haleluya, siyabuswa. Sizobonana kusasa. Dimono bayabhuqa ethi isithathe ingane zabantu. Abantu besifazana eloqala lelo, they are always sarcastic. Babhuqa labo sofa imalini inkosi yami ebona ukuthi amase waswaqoka kahle inkosi lesicathu ingane zabantu. Elesibili demon yantshela kusasa ngiyayithanda indaba. Sibingelela abafundisi bazalwane, sibona abafundisi ngizonibona kusasa. Elesibili demon elibamba abantu besifazane yazi demonani elengane stubbornness. Ithi indoda ngizokushaya, athi umama ngeke ngizokushaya, ngeke. Ithi indoda mas ngizokushaya, ithi ngeke ishaya indoda, ithi ngibulale. Noma bekuchuka bechulichuta kodwa mina enje ngithanda unjalo ayisobonana unjalo ngithanda unjalo. All right, elesibili sithe ingane. Elesithathu ngizosengibisa altar call manje. Elesithathu angifuni ukushumayela zami, angikwazi ukushumayela intshumayelo eqhude mangishumayela, angifuni ukunirobha, ngiyoshumayela ngempela kusasa, ngiyashumayela. Elesithathu idemoni mama yazelana ubuqili, craftiness. Baningi amadoda ondla ingane engezona ezawo. Sono sakho sakufumana. Baningi omama basulelo baba. Wazi kahle lengane. Umfana umathe ngimshadisa uqala wakhonjwa kwenye indawo. Abantu besifazane. Bangamaqili. Ukwazi kahle kuyolala nendoda azi kahle ngisibambe la isiso kodwa ayomsulela. Athi kuthiwa ikhala ingane, thula mhlanga. Bathi ogogo phuma naye phandle makoti. Aphuma naye phandle befera bathi thula Sithole. Imani thula no shaya A57 ngibisa athakho la shaya A57 la ngentshela njengomoya engcwele ukhuluma nje kunomama la okufanele moya ngiyezwa njengoba ngimile okufanele ungayitshela indoda yakho ubuzochitheka lo mshado kodwa udinga ukuthi ungibone ngoba lengane akusiyona kabi isono ofihla isono sakho akayi ukuphumelela. He who covers his sin shall not prosper. Lalela ususo wamncane wamngaka udliwe lesono. So secret sin. Yini isono? Isono akhona ufele, isono akhona ukubulala, isono akhona ukujola, isono akhona ukuhleba. Kodwa isono sinye, isono ungakholwa. Lokhu kuhleba lofebe lokubulala zithelo. Sesone sodwa mawubona umzane Jona ubokwazi ubona isithelo sesone sodwa songakholwa. Omunye umama ngapha eThekwini wayeshadile kanti uneshende une roll on. Nama ngiyazi yakhe roll on onayo. Ziningi inhlobo khona shield khona
khona ushowa to showa ziningi khona yini ikho khona le ship yakho le 150 sadi mamela no angishumali kakhulu lo mama kanti njalo uthanda ubaba wakho ushayela ama long distance trucks njalo mayihamba indoda ungenisa indoda ka next door alale naye noma ungathi awubona asikoduke lo mama one day kanti bamtshela umakhona ubaba uthi hey unkosikazi wakho ujola nendoda ka next door angakholwa lo baba ngoba mawumntana kaNkulunkulu ungakholwa ngama hearsay ngenzwa bethi abazona bevethana ubhayizakhe make bezokuhletshwa ngomzalwane bayithatha lento njengoba injalo bakholwe lento awuzange uyibona kodwa ugqokisiwe awukazi umbonenza ugqokisiwe watshelwa umbonanga khumula lento egqokisiwe khumula ikhumule yabo njengofana mama uyathakatha nje awuzange umbone ukuthi uyathakatha uzwe ngabantu ugqokisiwe nalomzana okhonza naye uzokuthiwa ukuthi nokuthi awuzange umbone utsheliwe ugqokisiwe uBhathimewu wakho hey walahliwe nawe unento afuna uyikhumule ukuze uhambe noNkulunkulu muswaphi mbethe izinto zabantu uDavide wathi hey Saul angikwazi ngihambe ngiqhoka konke amabhantshi wakhumbula ukuthi uqhokisiwe lo mama indoda yathi mngam ngiyahamba ngeCape Town kanti siplanile indoda yathi mayifika emsebenzini yathi boss book me off sick I'm booking off sick umama wathi hey isihambile lempatha ngoba ubaba wakho umqambe ngegama elithile angathi ngikhuluma nomuntu wesifazane namhlanje ngashumane ngikhulume nabo ngoba konakele kulunge nje futhi konakele ingenxa yabantu besifazane nesona ungena singene ngomuntu wesifazane bashesha futhi ukuzwa bashesha nokukhala kanti ngicela bakhalisa umoya ingcwele bakhalisa amadlingozi ngoba sabanjwe la madimoni yazi libe demoni elibambe abantu yabo lobuqili labamba uRebecca wathi hey Jakobe ngimzwile uyihlo ekhuluma noEsau ethi hambe ongizikelela inyamazana ungenzele ukudla bese umoya wami uyakubusisa wathi wena ke engakafika umfweni thatha imbuzi wathi uJakobe ma umfowethu ubaba uyamazi unoboya omningi wathi uRebecca don't worry ngikhona mina nobuqili bami sobulala isilwane singimbathisa isikhumba mekuthinta ubaba ngoba akasabona emehlweni uzozwa iboya abe convinced wasishontsha isibusiso ngobuqili bomuntu wesifazane kunengane esizondlayo kanti akuzona ezasekhaya umuntu owazi kahle ukuthi wena wakaba isibongo sakho uma wakho angiphinde futhi nangimoya ngcwele ecela umuntu okwazi kahle wakaba isibongo sakho uma wakho omunye useze washona engakutshelanga iqiniso uyosifica simlindile la nje umuntu okwazi kahle nowazi kahle ngani umuntu wesifazane uyamazi umuntu omkhulelisiwe kodwa ngoba ubone le ndoda enemali wayisulela nginezingane ngiyithole mina ngangihlupheka ekhaya umama wangikhulisa ngemali yesiqatha nekagavini umama akakwazi nginaba40 ubaba wangisha ngina 6 months akangafa wandinda wangisha ngina 6 months ngakhuliswa imama ngaba imama's boy kanti akazi ukhulisa umgcotsho yala ngiyakwazi ukubizwa ngevezandlebe
Ngiyakwazi ukubizwa ngevesi. Ngifike ngibuye esikoleni ngilale ngi-empty with an empty stomach. Abafowethu bekhona besebenza sebedlile nezintombi zabo nomakoti babo. Ngifike ku-empty. Ngiye esikoleni ngingadlile. Ngibuye esikoleni ngingadlile. Ungacabanga njengoba sengila. Kube lula. There is a price you pay. Baningi abantu abalingisa uSithole. Baningi sebebeka amatende nakozini all of abenze njengoba ngenza. But they do not know how much do I pay. What price? Ngiyahleka phambi kwabantu ebusuku umcamelo bamanzi zinyembisi. Izinto zikaNkulunkulu is pick and pay. You want this anointing? Is cash and carry. uNkulunkulu akabasebenzisa abantu abama shortcuts. uNkulunkulu akabasebenzisa abantu ababalekela lalela. Uthi uNkulunkulu hambani nginisezweni ley'nyosi. Nginisezweni loju ney'nyosi lobisi noju eKanani. Kodwa before nithole uju fanele iy'nyosi. Ufuna lento le anointing? Akuyona abafana. Akuyona ezingane. Abantu abanokhakhayo qini lithi iBhayibheli ku Psalms 133 bheka kuhle kuyabona ukubona abangcwele bendawonye bemunye kufana namafutha. Ake sidle kancane into zethu sigoduka. Kufana namafutha. Singadla kancane. Eqala ekhanda lika Aaron. Ikhanda limeli leadership. Limeli njengoba kuthiwa eqala ekhanda kusho God's order. Izinto zikaNkulunkulu azikho disordered. Eqala ekhanda leadership. Before kwehlela emphethweni kwehlela kwi-grassroots. Izinto ziqala kwi-leadership. Uma ku-right leadership kuzoba right lonke into ebandleni. Uma ku-wrong leadership lalela amafutha ameli anointing. I-anointing iqala la. Lalela iqala ekhanda lika Aaron, priesthood. Asiyeka. In that table is priest. Oba naba priest. Aaron priest. Oh makashanta. And lalela meqala la priest means pastors, means bishops, means every elder. Akuyona yobikinini. Akuyona abafana. Iqala la before ifike abafana. Iqala lalela iqala ekhanda yehlele sidevini lalela indevu yihwanqa nentshebe. Ayiqali kwinduna yabafazi. Induna yabafazi indoda engenantshebe. Oh my God, my Jesus. Angiqondile ukuhlekisa. Lalela angiqondi ngifuna niba kukhulunywa ngendoda enentshebe. Enehwanqa nentshebe. Mayifika amafutha. Why kukhulunywa ngetshebe? Intshebe inganiqala uwabamba amafutha before aconse aqathi athi soak in. Nathi soak athi stay la ukuze mayiseqala ukudrop athi drop in thickness. Why ahlala la indevu zimeleni? Indevu zimele maturity. Ngoba baningi abantu abadala ngeminyaka kodwa bahobheyi benkosini. Baningi abantu abaneminyaka besensindisweni kodwa babehevisa kobheyi. Skatela abantu besithi ngina 20 years ngasindiswa kodwa mawuthi umbheka wenziso kwengane encane. uNkulunkulu can I say something to you? Can I say something to you? uNkulunkulu kahle hle meqala mesezokuthemba ngeanointing. Yabona mesekuthemba once umuntu afika kwi-age of 40 iba worse. Ngoba manje i-age ye-maturity ubabale labo 40. noDavi uMoses watrainwa 40 years. Watrainwa waba kwi-training waba kwi-probation. Akangajaha ukuyosebenza waba kwi-probation ka-40. Inkinga ehlushwa abantu abajaha babe namavesi. Akuwona amavesi akwenza umzalwane. Ungaba nawe amaningi amavesi kodwa uthi ube isifebe ube umbulali uhlebe nawo lamavesi.
baningi abantu abanamavesi kodwa bawe nawo. Njengamafutha eqala ekhanda lika Aaron ehlele esindevini maturity la aya indevu nehwanqa njengoba kuyawabamba amafutha athi ukuthi stay mawungena lutho asheshe ehle asheshe ufika into besafuna aqala hlala asebenze then mase eseconsa esenevalue manje lela before uNkulunkulu azosebenza uyayibheka immaturity uvuthwe kangakanani. Baningi abantu abasibangela umsindo baza amavesi amakhulu babuya nawe euniversity kodwa impilo yabo it's a mess. Baningi abantu abashumela kakhulu kodwa i-character i-lifestyle yabo bayizwe naphakathi enkonzweni bayizwe nendlela abagqoka ngayo bayizwe nendlela abakhuluma ngayo bayizwe nendlela abenza ngayo bayizwe. Can I talk? Inkinga yethu yabafana banamhlanje balingisa oTD Jakes noBenny. Inkinga ye South Africa neAfrica bayi-America bengama-Afrika. Inkinga yethu ngathi siyamqalekisa ukuthi wasibekelane eAfrica. Sibona ngathi into yama-America kanti yase-America ilungele i-America. Nathi suma-Afrika. Bazalwane, uNkulunkulu akenzanga i-copycat wenza umuntu oyedwa. Noma ngazalwa indida kodwa niba amawele kodwa ngikade I'm an ex-policeman. Masibamba isigebengu besithumela mayi-suspect sithumela ama-fingerprints akhe ePretoria noma ngithiwa niyafana nangekhana ngani kodwa ama-fingerprints awasoze afana. Okusho ukuthi a man is unique. Umfanekiso kaNkulunkulu. Hlushwa abantu manje abangafuni ukuba yibo bawo-TD Jakes. Hlushwa abantu abakopela iy'ntshumayelo zabanye abantu. Hlushwa abantu abangafuni ukuba yibo. Uzoba yinini wena? Ngoba phela uma uba uTD Jakes usenza umsebenzi kaTD Jakes uzowenza nini lokhu lakubekele wona wena? Sikhathele manje abantu aba-immature bajaha umsebenzi. Lalani iy'ngane zifanele zifundiswe into iqala kuphi enhloko. Makulimala inhloko kulimele yonke into ngiyoshaya ikhanda ngiyoshaya umalusi izimvu ziyihlakazela. That is why uSathane utarget iy'ngceko. Abantu abayi-target iy'ngceko. Abantu abathekwayo zingceko. Abantu abakufanele badle isono zingceko. Ngoba makuyingceko, oh my God, can I say this? Lithele idevil worshipper ngilibamba lithi you see asikwazi ukukuthola uma uselapha phezulu. Sifuna indlela yokukudonsela phansi ukuze wehle emandleni. Into esizokwenza sikubambe ngayo umfundisi ukuthi ujikelwe yibona abazalwane laba bakho ubese uyasuka kwiposition where if the spirit of the ruler rises against you, stay. Ingceko senkingeni ngoba uSathane zu4 ikhali zakhe ngikhuluma kusasa ayithembile zu4 azizi strong. 1 Usathane meze kushaya nje umuntu oNkulunkulu. 1 usebenzisa umakhelwane umphakathi ukhulume kabi uthi uthwele noma unesalamusi. 2 usebenzisa abazalwane noma i-team bakujikele. uJesu wajikela uJudas. Ma abazalwane uyazi uSathane mekubanga ngabazalwane uqedile uzobona makumhedeni umzalwane uzoshulungela inyameni. 3 isikhala sithembile usebenzisa ifamily lapho ukubambe kwesingezansi. Family mawubaba usindisiwe unkosikazi wakho uzolwa nawe. Mawumama usindisiwe indoda yakhe izolwa nawe. Mangabe understandani nama nobaba uzonishaya ngezingane zenu zifebe kuthi abashumelani zijole izingane zabo. Ngatshela uSathane noNkulunkulu ngathi mina NJ Sithole ngiye engcwabeni ngoba ngolimi
uyadala. Mawuthi ngiyagula usogula, mawuthi ngiyahlupheka ngizohlupheka. Mina ngihlala ngithi I'm a millionaire. Ngolimi amandla okufa, amandla okuphila, i-prosperity, i-poverty. Unjani amampense? Hayi, iwona nje amahlela akho izifo zakhona sesihamba nakho. Yabo? Ngantshela usatha ngathi 1 akhona othi ingane yami ezomitha nezomithiswa. 2 ngathi 2 akhona neothi ingane yami ezoba ne-8 noma ezothola i-8. 3 akhona othi ingane yami Sathane ngizwe ezokhonza wena ezoba igay noma ibe lesbian. 4 Sathane ngangakusho mahala ngangikusho ngipledge. Zazingekho nazi ingane zami zazingekho ayizalo nkosikazi wami kodwa ngapledge 10,000 ngipledge 20,000 ngithi uNkulunkulu thinta umfazi wami le kade sishadisa nangondoda noma oqala nginengane zu8 lalela ngayithola kanjani ngakasindiswa ngihlupheka bengicisha ukudla ngilala kahle ngaze ngiphoqe ukushaya amantombazane ezikweli ngiyayazi indlala Rafi nyelela kimi kise sone kise olose indlala ngilale ngadlile ekhali ngekho itiye zingekho inkamu zetiye ngisihlale emafamu ngithathe ngifike ngibase ngithathe ushwela ngofaka ephepheni ebrown ngushisa emlilweni bese ngibeka amanzi masebila amanzi ngiwafaka eketeleni kuba ama tea bags uma kukhona impuphu ngipheka uphuthu ingekho khari mangithola isanqumela anything yamafutha noma iwholesome noma imargarine ngizodla ngishaya isibofu ngifake kusashisa ngitobe ibumbe. I never knew God was preparing my life. Wena ngabusa kimi nize nikuchitha ukudla nikulahle izingwa ilahle kodwa umthando Jesu. So Sathane mayikubambe ngefamily it's the strongest weapon ngoba ayikho into impi enzima njengefamily. Abantwana bakho baphuza utshwala kuthiwa ushumezane ingane zakhe zelapha ngayipledgele ingane zami zonke zasindiswa wayibuyisa zonke nkosikazi nansi buka nje kade ngishadisa zonke ngathi futhi sizoshada iyashada ngoSeptember kade kushada indodana umshado wayo uphume ephepheni front page kwilanga shadele ICC ngayidivorce ipoverty through giving. Ngisazokhuluma ngomnikelo nizonikela la ngo20,000 10,000 5 hayi mina sikhuluma ngomnikelo uzoyikhiphela nginoqobo ngiyabizwa emabandleni anginamona ngeke ngarezela ubaba ushanga imoto uNkulunkulu ekhuluma samthengela iML class engayicelanga lo mfundisi umonye wangiboleka iMercedes yami imoto inkosi zome imali Felbert ngesikhathi ungamela so faith mission wathi umonye ngcwele kimi my son how can you allow the whole president of AFM drive such an old car? Monyo lokhuluma namathi nje kububisa faith mission mawufika uraise imali ngashumayela wathi nabe manje umonyo ngathi wo imani uba ngifuna imginqike imali ngase ngiginqikile anizuzwa kahle na raise wathi umonyo ngimraisele 400,000 ngawu raise wathenga ML 55 Mercedes Benz engangicelanga engibolekile ngoba when you give you are loaning God. Angisho unikela ngo 10 rand no yabona usanikela ngo 10 rand into ongayiziphayi
no akanikeli angishanikela ngo50 rand akanikeli usadlala ngisho mina ngoba mawunikela kufanele masunikele kufanele uqala uzipay mawuhlukana no100 rand awuyiziphi kodwa mangiqala ukuhlukana no2000 lento ngiyithandayo. That is why Abraham akabusekanga akanikelanga uIshmael kwafanele anikele ngoIsaac. Okay. uIshmael akazani nentaba kodwa Isaac wazani nentaba. That is why abazali mababona abaningi 1000 labazali abaningi u10 rand bacathi banikelile and futhi mawunikela ngale mali nje uyamthuka uNkulunkulu uthi you are a second hand great God, you deserve crumbs imvuthuluka usuke umthuka uNkulunkulu ushimale iphepha unikele ngemali nje. That is why niko mashonisa nsinisiwe. That is why ninama bond. Mina uNkulunkulu ngakhuluma ngomnikelo waqala wathi ngizokhulula wena qala ngangihlupheka njengentshela nje wathi uNkulunkulu nje ukuhlupheka wena ufuna unikele kakhulu. Akuyona injongo uNkulunkulu ukuthi uhlale emjondolo. Akuyona uNkulunkulu is not a respecter of persons. Akanali itiye uNkulunkulu ukuthi ukhethe osibani bani. Only people are blessed by God who understands and do the principles of God. Ngoba God's love is unconditional, but the blessings of God are conditional. Uthando kaNkulunkulu alinamka alkate kodwa ibusiso zinothi uma Deuteronomy 28 uma wenza ukuthi nokuthi lesi sibusiso. Ngibizwa amandleni ngabarezela izindlu bakha elinye ibandla ngilirezele within an hour 1.6 million. Imali yangizwa yabo nje basengifikile nizoye kunilina ngamasenti iyangizwa ngithi imali ithi baba ithi imali ithi follow me. Kodwa before ngibiza imali I want to demonstrate my God. Funa nifaka uThixo angazi ukukhuluma imanzi afuna nifaka uThixo ngifakizwe. Number 4 isikhali sokugcina ngivala. 1 umphakathi, 2 abazalwane, 3 family. Uthi uqedwe ukushumayela nje usathane akulinde ekhaya ngonkosikazi. Uzomfitha sekulinde esitulweni. Usathane ehleze esitulweni sonkosikazi. Makathi umama uvuthi ubuseka lapho uzomfitha sehleze esitulweni seyindoda yakho. Number 4 sathane isikhali sakasithembile. It's finance. Noma ungavutha kodwa usathana kanandaba ungenamali. Noma ngiqoka manikini i-right wena lengoma wayicula lo muntu eshuthi noma kodwa ikhona ingube ngibekela kodwa abazali basebekuthatha uma umzalwane kufanele uhlupheke. Yabona bazo noma usonethuza unuka amakwaba. Ngikhuluma ke njengoba baba ngizongishumayela kusasa. Lalani, money answers everything. Awuve kubhlungu umzane ophila ngomashonisi, uphila ngamakhadi wena, ikhadi lakho liko i-ID yakhe komashonisi kuma cash loans. Uyisiqila. Nale moto oyidriver akuyona yakho, imoto oyithengele uWestbank. No Stanik. uNkulunkulu ufuna sigene ku cash. No. Ngeke edlula maSulman thina sikhonza a big God. Ngeke edlula uShembe sikhonza a big God. Ngeke edlula uLekhanyana sikhonza uJesu. Ngizoshumayela kusasa phela uLekhanyana bayi la siyakhona. Mina ngikhuluma iqiniso uLekhanyana abayi la siyakhona. I-Universal Church akulona ibandla likaJesu, ibandla kaSathane. Ngizokhuluma kusasa ngizoshumayela ngibe ngitsunami. I-Universal ayikhonzi lo Jesus simkhonzayo, ikhonza iStone Jesus, ayikhonzi lona ibandla likaSathane. Omasanga bayi la siyakhona. Ngingacabanga ukuthi siyezulwini nalabantu abayi ngoba bakhonze enye indoda kodwa badisguise ngoJesu. Akusibo bonke abathi inkosi. Yazi kunabantu abaningi abadukile abayi-universal bacathi bayezulwini, abayinkosi ama-innocent kanti akhonzwa lapho uJesu. Bakhonza amadimoni.
akashonga uJesu uthi unikeza abantu usawoti, uthe nina nosawoti wezwe. Oshembe lapha novaseline ushembe uzorasta umudise umasango necibi omanqonde nesichapha. Hayi sokhuluma kusasa. Bazalwane phela so leli tende lizokhuluma iqiniso. That's why uNkulunkulu angivayisa emaphoyiseni nesibindi njengomntakade uze nesibhamu sakho asisebenzi la. Kade babezama ukungidubula sengumfundisi, abanye bafundisi bengidengela igebe emlasi, abanye bangcwabile namhlanje ngijima phezu kwabo. Angeke isebenze mina never die. Ngatshela uSathane uNkulunkulu angiye emangcwabeni, kuyanqatsha ukufa. Ungayinqaba nale ngculaza lekuphethe namhlanje, ungayinqaba lesifo esikuphethe. Refuse to die. Alright. Imani ngenyawo sibonana kusasa. Imani ngenyawo ngonixoxela kusasa. Nisekhona anhlale phansi kancane niya complain. Mbona kusasa neso. Lalela umuntu omdala kathethiswa. Phansi. Lalela niki. Sizoshuma nifuna iqiniso ngithi? Lalela niki. Lo mama angivale ngalokho. Ubuqili. Demon lesingakhe. Ubuqili. Intoni? Intoni? Elibambo obani? Abantu besifazane. Liqala emantombazaneni ize komama. Likhula na. So khuluma kusasa. LS5 elibamba abantu besifazane. Uyazi liphi? Uyazi liphi? Demon lomona noma le competition. Kungeno sofa ka next door abasha naye baba asithenga bese right uya compete unomona. Elobuqili singakhuluma sijule. Niyakhumbula amakhosikazi ayelele endlini yokho enezingane zabafana walala phezukwayo wenza ubuqili wayishintshanisa. Uyakubona uNkulunkulu lengane akuyona umyeni wakho, uthula uthina lento asivali sibizala uthula uthina. Lalela awumithi mntanami bathi bazalwa bathi ungcwele kanti uya prevent udliwa imjovo namaphilisi. Ukupreventa kona kwabantu abangashadile. Uyayiqhenya umzali wakho kodwa udlala ubuqili, udla imjovo namaphilisi. Sono sakho siyakufumana. Bamba. Lo mama lo kanti indoda isizwile ukuthi uthandana nomakhelwane. Wahamba washayela emsebenzini. Wathi ayisihambile lempatha ngoba kunamagama esiwanikeza obaba. Kaze yakho ibiza ngobani? Ngo9 o'clock ethi indoda for sure umnakwethu usekhona endlini. Yabuya. Yathi mayilunguza ngaphandle abone ku main bedroom. Khanyisiwe kodwa kushuthi ngale kwekhethini ibona amakhanda awu200. Yavula ukhi kanti ihambe nokhi wase back door. Yavula back door kanti abakhile main bedroom. Kwakudlala ingoma kama bro. Vula